Mntanami wayemnyama la. Njengelahle. And then ibele ngaka right la likrempile kancane. Okay. Umlomo wamhlophe ngathi tissue. Yazi uma uzoshonelwa umntwana. Isayini uyithola. Ngamfila umntanami ukuthi umntanami umeme ungayangibiza. Mama. Ngathi ngibamba isandla Lumka. Amehlo asavuleki. Ngathi ngibamba isandla. So I know ukuthi umuntu mayizophila maka kubamba uzokubamba aqinisa noma ngabuya kuyeke. Bathi Lumka azange wathi nje kancane wangiyeka. Ngiphuphe ngihamba noLumka. Masamba noLumka siyogibela itaxi. Uma siyogibela itaxi mayifika itaxi ima. uLumka wagibela etaxini ngasala mina. Hello and welcome back to the Hope Revolution podcast. My name is Mrado and I'm going to be your host yet again for this amazing episode. I just want to thank God for, the fact that He has kept us within His grace, within His love, and protected us and kept us to where we are because we've covered some very scary stories. Stories that have a potential of disturbing you psychologically, emotionally, and in more than one way. We are also very grateful to you as a community for supporting us and pushing us forward and encouraging us, whether that be you commenting, you liking, you sharing, you engaging and reaching out to the guests and helping them in different ways. We really just give a big thumbs up to that. If you want to see whether you have been spotlighted as a contributor to this platform, taking from the previous episodes that we have posted, please look for your handle down below and try and see if we have, shown your handle there. But if we did, please go back to the comments and say, hey, guys, thanks. I see myself there. And also, if you want to be part of this community that's showing up at the bottom, please just do comment, share, like, and do whatever it is that you can to sort of push the episode forward. Thank you guys once again for all of those of you that feel it necessary to reach out to the guests and, give them a word of encouragement, give them a word of inspiration. We're really so grateful to see you doing that. It means that we're building something that is worthy, something that is going somewhere. If you want to find yourself sitting here with me, please don't hesitate to contact us on the number that's being shown on the screen currently. And let's continue with the episode for today. So today we've got my sister who felt that she wants to come through and share a story and share her learnings. We're going to give her that platform so that she can tell us what she has for us today. Sisi kunjani? Ngiyaphila njani bhuti? Ngikhona. Siyabonga kakhulu ukuthi uthathe leli thuba wazohlala la nathi. And that usinike isikhathi sakho namhlanje. Usisi ngizothi ubani wakuphi? Igama lami nguphumelele wakwaNyembe. Okay. Ngihlala eSnake Park. Okay. eSenville. Ngicela ungitshele ngokukhula kwakho nanokuthi mhlawumbe nifikeni neSnake Park ukhule njani nabobani bekunjani endlini nje mangikhula. Thina sikhulele emndeni kabomama. Okay. Emndeni extension. Then kwathi makuvulwa iSnake Park umama naye wathola indawo sa move 91 sazohlala eSnake Park. So since then sihlala eSnake Park. Okay. Kula nama siblings wami, my older brother and my younger sister C3. Okay. Yeah. And abantu abanjani nje, how was it nje with the three of you growing up in that household? Ubutama umuntu phansi athanda ukukhuluma kakhulu. Okay. And then mina ngiyazikhulumela ke. But right, umuntu ohlala indoors most of the time. Okay. Even my younger sister naye umuntu bekahlala endlini esikhathini esiningi up until waba lucky wathola umshado ke uhlala kwakhe manje. Okay, that's beautiful. Oh, nice. But niyazwana nje nonke? Siyazwana. Oh, beautiful. I-relationship yakho nomama nobaba benjani? Ubaba akasekho, mama ukhona, relationship nobaba right. Okay. Mama sihlala sonke. Nice. And then nobaba yenjani mama? Ngithi abazabo baba banjani? Bayabaleka bobaba. Yeah. Bayabaleka babuye sebazoshona. So naye wabuya sekumuntu ozoyishonela nje. Yeah, bomazi kodwa ukuthi ubaba. Yes, bengimazi ukuthi ubabami. And noma esikoleni kune trip bengazi ukuthi ngizombona ubabami uzoba drive ibhasi ubabami.
Oh, bekadrive amabhasi. Bekadrive amabhasi. Oh, nice. Oh, that's beautiful. At least bukhona ukumbona from a distance. But yakuphatha njani nje le ndaba kababa generally? Yeah, yona beyibuhlungu and yazi into ebuhlungu esasenayo namhlanje. Yazi umuntu akufonele athi ngiyeza ngikuphatheleni. Uzosho ubale the next thing uzibona uhlele esofeni wonke umuntu yasukuma uyolala. Bathi hayi hamba tsitsi uyolala bangibiza tsitsi ekhaya. Okay. Hamba tsitsi uyolala kushutha akasezi ngithi hayi ngizomlinda. Ngiyoze ngiphaphama ekuseni sekumele ngiyogeza ngesikolweni. Akazange ubaba. Ukuwambuza kodwa ukuthi wayenza so. Uzombuza kanjani umuntu ngoba umbona hleli nabo mistress lapha uzokubiza athi umntana then akunikeza lezi zinto akunika zona that's it. Thina sikhule futhi abantu abadala singaba question uyabona. Yeah. Akufani namanje abantwana bethu bayakhona uhlala naphansi. Asho ukuthi hayi mama la so thina besinganayo leyo opportunity. Yeah, angabe kuyimanje besizobuya musa. Besizobuya. Miningi imibuzo ngabe ngimbuza yona. No, siyabonga. Maybe without wasting too much time, asingene odabeni olwa namhlanje ukuthi njengoba ula namhlanje yini ekubeka la namhlanje? Okay, namhlanje ngila ukuzoshare story sami. Second born yami bekana 17. Okay, ngahamba ngaye emsebenzini ngimshiya right umntwana. Ngahamba kuyi Sunday because bengihlala emsebenzini ngibuya month end. Okay. On a Wednesday ngalo nyaka bekuyi 5 zaka October ngisakhumbula. Ngafonelwa iyanga sister yami. It was past 6. Athi umntwana bathi uphuze amapilisi bekakhipha isisu so bekayibulala. Chawo athi hayi kuzomela ubuye ekhaya ngithi bathi ku late manje ngisebenzele eMeyathini. Okay, ngibatshela belungu and then ngakusasa bangikhaphe bangishiye emateksini. Okay. Ngifike ekhaya ngabo 2. Mangifike ekhaya ngabo 2 bese bayangitshela ukuthi umntana usesibhedlela ke ngibuze kumama ukuthi kahle kahle kwenzakaleni umntwaneni. Athi umama abangani bomntwana bamtshela ukuthi umntwana bekakhipha isisu uphuza amapilisi. It's okay bathi bekazibulala. Oh okay. Bekazibulala athi ngithi hawo Saturday ngimbuyisele emuva manje umama. Ngithi yakhumbula mina naye masibuye ema-shop Saturday. Usitshele ngomngane wakhe wasesikolweni ophuza Halifirima. Waze wathi kithi yo ngimela buya esibhedlela. Makabuya la engizomchika. Mina ngeke mama ngizibulala. Ngithi so usho ukuthi umuntu ongakhuluma into efana naleyo angayenza yena na. Athula mama ngithi hayi yazi mina umoya wami uyala. If ukuthi uyenzile kusho ukuthi ukhohlakele umntanami. Yabo kube ningitshela ukuthi boy lo mdala because lo mdala kakhulu kakhulu. Okay. Umuntu omfana uvalela ngaphakathi but lo ukuthi uyamshaya wenzani bekayiqonda ngqo inkulumo yakhe into eshilo futhi bekazatshela athi ngiyaxosa mama noma ungangishaya mara ngiyasho futhi. Ngithi hayi ayifani naye. Okay. Elokukhatha kancane. Nizongicolela. I tend to do this a lot. I want to get a little bit of background with regards to umntanakho ukuthi bekubani bekumuntu onjani so that we can have that clear picture. Asikhulume ngokukhula kwakhe ukuthi ukhule umuntu onjani nanokuthi nje who is she before this happens. Okay, kulunga bekumntana njengabanye abantwana ophaphayo thanda abantu bekanenhliziyo enhleke. Okay. Lunka beyaxola unika abantu ukudla kwasendlini ugogo nomfowabo bathola amabhoda empty. Bekalanda istradi lunka athi nilambile. Asiyene ekhaya phake. Bekastota akekho umntana perfect. Ngeke ngize ngithi beka perfect ayingilosi bekanabo ubustoti bakhe. Makakhulu lunka experience izinto njengabanye abantwana. And then nokuba nomama ohlanyayo ke bebangazi nabangani bakhe ukuthi ihlanya umama kalunga. Athi umama mnyamazi une drama. So nje bekumntana and then bekatleve esikolweni lumka bekathobe kuyi student. So kwaze kwayenzeka kulunka waba pregnant. Okay.
Lumka ube pregnant ana 15 engikhalile. Yo kuba umama kunzima. Yazi uzibuza ukuthi where did I go wrong? Yini ngifaila njengomama na? Ukuthi umntana athana 15 ngithi mina ngumama ngistrict but umntana bese aba pregnant. Wabe pregnant kumntwana and then abafana waphika umfana na shemzukulu wambantu. She's a beautiful somebody okhulumayo bubbly una 5 uzoyenza 6. Okay, ngiyazikhulisela ngomama ngobaba. Impilo yaqhubeka noma uphikiwe ayikho into wrong. So yeah, Lumka bekumntana njengabanye abantwana. Yeah, niyasebenza niyabogogo man. Siqina ngani? Most of the time sizwa nje ukuthi abaningi nje abazala basho ukuthi nje mina ngikhule nogogo. Mina ngikhule nogogo. So akusiyinto entsha. Futhi ngombono wami akusiyinto wrong. Ngoba into ejwayelekile nje kulomhlaba esiphila kuwo. I'm happy also ukuthi kunomangane nje obabli ofana nomama akhe. So manje at what point then do you discover ukuthi uLumka pregnant and how does that happen? Okay, mina angazi ngathi nesiphiwo esinye nje. Umuntu makaba pregnant angakazi batshelwa yimi ngiyaphupha. So ngaphupha mntana entombazana elele phezu kombhede wami. Ngabuza udadewethu athi yo ungangihloleli mina ungalingi ungifakele leyo nto yakho lelo bhathi. Namakhazini wami kwathola ukuthi bonke ngathi mara lo mntana ulele phezu kombhede wami. Kusho ukuthi lo mntana ula endlini. Lumka upregnant na. Athi ayo mina ungangisa ngiyochecka kubogogo mina ngisese right. Kodwa ngalokho ngishilo ngithi Lumka wo pregnant. Isaze sayithenga ke pregnancy test. Ngathi shona khona. Sathola ukuthi kunjalo. Iwari yami ngaleso sikhathi ngicabanga ukuthi maybe mithi so baba umdala. Okay. Ngakhala ngathi khuluma iqiniso. Ngikushaye. Ngitshele ngiyokubophisa mangabe ubaba. Wathola ukuthi umfana ke abafunda bonke isikolo even though yena bekamdala nyana because lo ambeka na 15 umfana beka na 19. Okay. And umfana umntana esi2. Lo amithisa lo wami. Nayo sasesikolweni umfana unabantwana abayi2. Yes. Sure. So I think iyenye into eyayenza ukuthi mhlamba sabe aphike. Uphikiswa ukuthi yo nami ekhaya ngisayenzela. Bese ngizophinda futhi ngibe nomntwana. Abazali bakhe bathini manje maybe? Abazali uyabona. So kusho ukuthi ujwayele ukuphika because nalo oqala ngabo mama ngizobathi bamshiya na 3 months khona egate so ukhulele khona. So manje mina ngiyangilahla igazi lami. Ngiyangilahla umntana. Hey baba bangadlali bamshiya nje asale nje egate bazobona. Ukhulele khona manje usahlala khona. Sure. Abanye abantu abadlali yo. Okay, and then usuyathola ukuthi kunjalo ama sentiments wakasisi usisi yena uLumka uyithatha njani nje nendaba ukuthi manje sekakhulele vele? Kusho I think wa accept even though bekubhlungu because even nami njengomzali bekubhlungu yimi ukuthi umntana wami uphikiwe so yena bekukangakanani ke but ngazama ukumconsola ngamtshela ukuthi it's not end of the world. Aqali ngawe nanya ke kugcine ngawe into ebalekile ukuthi mina isupport yami unayo 100%. Okay. And umntwana la ngikhona khona amandla amafinyelela khona umntana uzingizomenzela. Okay. Siyabonga. Wayithatha kanjani nje indaba enjalo? Yena beka right because bekazaba abatshele nabantu athi umama makakhuluma ngabe ebantwini bekathi utsitsi. Athi utsitsi uyu mama nobaba kahlehle mawufuna ukwazi ngohlehle buza utsitsi. So kusho ukuthi vele nayi trust yakhe bekimi 100%. Okay. Asiqhubeke ke onwards to isekele yakhe because ngifuna ukunderstand before sifike elangeni la lento yenzakala khona bekana bangani bobaza abangani bakhe benjani lesekele yakhe. uLumka abangani bakhe bengibazi. Abangani bakaLumka
bekuwabantu aphuma nabo e-primary waya nabo e-secondary. So inkinga yakalunga ke after seka pregnant ngoba uthi bekayikhulumela uLunga uthi abuya athi mama ngithema ngihlangana naye ngamemeza ngathi wena okusala uyalazi icala lakho wakho umntwana and nabangani beza because uthole umntwana ngesikhathi se-COVID bebavalile then I think bavule October sekuyoba November abuye nabangani esikolweni ngizithulele futhi afika mthatha mina eminyango ngibeze bathi ufana no cheese bazo confirm phela so iLunga inkinga iqale shoot makahamba nomntana estradini abanye bathi movie Lunga ke enga waba trap hawu Lunga ubashayile hayi Lunga bekuyiqhawekazi leya hayi bashayile Lunga ngenile amacala bafana mantombazana akhona abanye bathi ahamba umfana lo hamba nabazali bayithu abazali bazothi Lunga umshayile ngambuza ukuthi unangaki wathi na 27 ngathi 27 ngathi Lunga wathi mangathi ozali makafike ngathi Lunga unangaki ngathi ngina 17 ngathi lo umuntu ona 27 angashaya umntana ona 17 ngithi wayibo ungashayela umntwana exactly athe indaba umazi ukuthi ulwa kanjani mama uyashayana lo muntu unamandla ehlanya ngavela ngathi nje mina ngicela ningaze ungitshela udoti ungabe ushaya umntwana lo ngakuze ungitshela ukuthi ushaya umntwana na 17 manje sothwela abanye abantu abadala na umdala nizokhala ngumntana awudingi kuphelezelwa no mama no baba hawu Lunga ngena amacala Lunga wabaphuliza leyo bashayela uLunga abashayela le ndaba yakhe ukuthi masobuza hayi bese bebangithukela ukuthi ubuze nabangani bekwenzakalani bamtshela ukuthi angazobatshela nomntana ophikiwe ngithi and then umntana ungenaphi esikolweni and lo mntana nimsiza ngani because yimi umama kaLunga and umntana uhlala ngami nimane ama social worker ke nini manizokhuluma into kaLunga angisho ukuthi uLunga omunye waze wathuka nayo uLunga umama lo wazofuna imali ngathi mina ngisebenzi ngazofuna ke imali yokuya ka doctor ngathi solution thatha umntana umyise eclinic bese eclinic mase bakunikile iJ88 uyombophisa uLunga ngambona thuka naye ukuthi alo mama wathi usho kahle phela ukuthi ngimbophisa ngathi wena ngithi wakho shayiwe ngoba mina uLunga angimthumanga ukuthi ayovula i-wrestling ring esikolweni mina ngimthuma ukuthi ayofunda so if uLunga yena uSamson noRu Johnson angimazi akazibonele makayoface amacala wakhe uLunga angikazi ngamela mina uLunga they know maka wrong so ike yaphela le phase yakhe le asangiziphele ushona nje uyatrapa ngaze ngahlala naye phansi ngambuza kahle inkinga yakho yini amacala angena kangaka wakhala wathi mama into engikwatisayo ukuthi uhlehla kafundi isikole uhlehla zanye aze athuchiza phike so mina ngilwela uhlehle kahle mina umuntu anginankinga mabakhuluma ngami or basho kimi whatever bayishoyo mara bangafaki uhlehle mina ngilwela uhlehle usazoyiphila naye impilo yakhe why kumele bafake uhlehle every time uhlehle akasho ukuthi uchiza phi so I think inkinga kaLunga bekuyenga and then mhlambe nako lokho ukuthi nimfakelana umntanami kusho ukuthi nale ndaba yokuthi uchiza phi imhethile kakhulu into ebengamphathanga kahle njengoba njengendlela ukuthi umuntu mekayikhuluma kuvuka isilonda leso ukuthi manje uyithola phi right ukuthi ungihloloze kanje so ngiyayizwa ngitshele ke on that day asibuyele ke kulelanga leli ukwenzakala khona when you find ukuthi bathi akasekho right bukhuluma ngendaba ukuthi bebathi uyahlanza kanjani asiqhubeke nje lapho okay uLunga umngani wa messenger ku Facebook wathi ngicela ukuthi kusasa uze kithi mama uthi uLunga wavuka ngakusasa vele ngabo 11 waphuma wahamba waya lapho ngoba bathi wazobuya ngabo past 4 makabuya lapho ke chuthazi ukuthi ayekho right wathenga amaphanado uhleli nabo abangani bakhona nabo
aphuze lamaphanado bese bathi wathi nje ngiyasha. Bangani babiza ubhuti wakhe erumini ukuthi nangu lumka akekho right. Uthi yena baqala basho kanjalo wathi ningazongitshela leyo nto leyo. Angithi niloku nihleli nolumka niyaxoxa. Manje mase nizothi ulumka akekho right. Bathe nangu lumka uthi yena makaphuma wamthola sekakhipha iskipa. Waqala wahlanza into emnyama. After that kwalandela igazi ke. Ila biza khona ugogo nomakhelwane. Then ugogo uthi hayi makafika vele wambona ukuthi hayi mntana uyaphela. Bambizela ke bamfunela imoto. And then abangani bathi hayi gogo khuleka wena gada abantwana. Thina somkhapha esibhedlela. Ugogo wababhalela hayi mama mclever. Mama mne JC. So mama wababhalela amagama awakalumka wabhala address wabhala phone number yakhe namagama wakhe. Wabanikeza ukuthi bakhapha ulumka esibhedlela. Okay. Hayi bahambeke bamkhapha ulumka esibhedlela. Okay babuye ke batshela ugogo ukuthi hayi ulumka usesibhedlela. And then khona lo umngane njengoba ngisho ukuthi umka bekanenhliziyo enhle. Khona umngane bekahlala no-auntie ne-boyfriend bebayidakwa. Okay. So ugeli lo bekavuka every day ekseni ayekhaya. Afike ngo7 uzodla la ageze la yonke into yakhe nokwasha yenze yonke into uhamba sekayolala. Hayibo. So ugeli lo uye ke abamthuma esibhedlela ukuthi ahambisele ulunke into zokugeza. Okay. Hayi abuya athi hayi ngimthole a right ngoba ngithola nami sengikhona. Athi hayi mama u right yena ngimtshelile ukuthi uyeza. Ngithi mina hawu why uthi wayazibulala uthi hayi angimbuzanga mara ngimtshela nje ukuthi uyeza umamakho ayeyi. So nge-Friday yazi uma uzoshonelwa umntwana isayini uyayithola. Mina from that ngaleyo Wednesday le ulumka abampoisona ngayo ngavuka nephupho. Okay. Ngiphuphe ngihamba nolumka masamba nolumka siyogibela itaxi. Uma siyogibela itaxi mayifika itaxi ima. Ulumka wagibela itaxini ngasala mina. Itaxi mayiqala isuka ngimemeze ngithi uzobhadala ngani ngoba imali yetaxi kimi. Ibihambile itaxi so yayazi into yophupho engathi manje itaxi sehamba phansi mina ngisele phezulu. Apha mangiphaphama ngayibuza ukuthi lephupho lisho ukuthini. Kanti lephupho liyangisayinela. Ngapha ngaleyo Wednesday abampoisona ngayo ama joint ngangakhona ukwenza next ngangizforced amandla ngekho. Okay ngifike ngaleyo Thursday ngibatsha ngithi ngizizwa kahle umngane at least uyile. Friday masivuke ekseni ngitshela umfana wami ngithi hayi angikakazizwa kahle angikho right. Angiyakhona ukufika mina esibhedlela. So kungcono kube uyayo yombono. Yeah. Bahamba ke umfana. Makafika esibhedlela athi ngifike ngambuza ukuthi awuntwana noma ngabe uyazibulala mosu umama wamngelile uhlehle and ukuchikile mara kwadlula nangu uhlehle umama uyamthanda. Yeah. So why manje ma pregnant uphuza amapilisi uyibulala? Hey pregnant mina bazongithola kahle ngiyaphuma la. Yo. Lo yosho kanjalo uzomchazela. Hey. Athayi angikho pregnant. Engekho pregnant mina ngazi kwenzakalani. Mfowabo athi wakhomba la wathi kubhlungu la. Ngiyasha. Ngicela ungithengele icoke mhlambe izoyehla lento amthengele icoke. Ngaceda athi hayi so ngahamba ke. Umama uphi uyagula ne athi umunye uyagula athi hayi ngiyamazi lo uthatha izinto serious. Umtshela ukuthi ngizoba right. Mara makeza kusasa umtshela ukuthi angiphathele ice. Ngoba ngiyasha. Hayi bese amxosha athi hayi hamba. Uthi hayi wasuyamflathela abuhele ekhaya. Okay kube right. Ngihambe nami Saturday. Ngesikhathi sama visitor ngene esibhedlela mangifika ngithola udoctor vele ubusy naye. Angibuza udoctor ukuthi uyini naye ngithi ngumama akhathayi ngicela umelele kancane. Aqeda udoctor mase aqedile bese yangibiza ke ngisondela. Ngibuza udoctor was she pregnant? Athi never. She was not pregnant. Athi umntanakho babhala ukuthi uphuza amapilisi overdose amapilisi. Athi kube umuntu overdose amapilisi mele ngabe seka right. But sizamile ukumdrainer instead ukuthi abe ngcono uba worse.
So izolo sesamthatha igazi. Sathola ukuthi kuthinteke inhliziyo isibindi. So njengoba ngimthatha igazi ukuthi kuyo-check i-liver yodwa manje. Okay. So that sizomtransferela to a tertiary hospital which is iBhara. Ama-results azobuya ngo-12. Ithi doctor why yaphefumula kanje? Hi doctor, athi hayi u-right. Ngiyeke akutshela udoctor. Ukuthi kwenzakalani. Athi hayi u-right. Hayi bese ayahamba udoctor. Makahamba udoctor ngumzali mina. Elokishini sekugcwele ukuthi umntanami bekakhipha isisu. Ngimvula umntanami ishiti. Mangilivula ishiti umntanami akafanga nepaint. Uclean. Umuntu okhipha isisu ngabe usableed. That's uclean true. umntanami ngimvali. Ngithi lumka. Ngamfila umntanami ukuthi umntanami ungimeme ungayangibiza. Mama. Ngathi ngibamba isandla lumka. Amehlo asavuleki. Ngathi ngibamba isandla. So I know ukuthi umuntu mayizophila makakubamba uzokubamba aqinisa noma ngabuya kuyeke. Bathi lumka azange wathi nje kancane wangiyeka. Hayi ngavela ngabona ukuthi uyahamba umntanami. Kwafika kimi ukuthi ngikhuleke. Ngakhuleka ngathi kulungile. If isikhathi nendlela abizwe ngayo ulumka iyo le. Let it be. Ngathi mayenzeke intando yakho uNkulunkulu. Kodwa engikucelayo cela nabogogo bamhlangabeze umntanami. Hayi ngaphuma ngahamba ngaya ekhaya. Mangifika ekhaya ngakhaya. Umama wathi yini ukhalelana uyangithusa wabiza umfana wami. Mama khuluma ngakhala ngathi khona esibhedlela ngoba ngamthola ikhanda lilele kabuhlungu. Ngathi ngilibamba ikhanda ngithi ngilibeka kahle. Lavele laziyela ikhanda hayi lapho ila ngabona khona ukuthi hayi yaphela umntanami. Athi uyaphela umntanami manje. Hayi ngafika ekhaya ngabatshela ngoba ngabuza esibhedlela ngathi manje why nimfasa izandla? Ngathola bamfase nezandla. Bathi sekane confusion. Ngathi confusion kanjani akaze ahlanye lo muntu akaze nje abe nenkinga yenqondo. Hayi ngabachazela ekhaya shama mama kusho ukuthi yamzisa ubhlungu lento mama abuye kimi athi hayi ngiyabona ukuthi uzama ukungiconsola. Athi hayi kusho ukuthi bamupha amapilisi manje lamapilisi lawa yiwo amlalisile mhlambe njengoba bathi bekahlanya wena angakhona ukuvuka ukuthi bekaphuza amapilisi uzoba right. But ngabona mina njengomama ukuthi ayi okay Sunday ngithi angibuyele emsebenzini ngazi ukuthi kwenzakalani ngomntanami mina ngibuyele esibhedlela. Utshele umfowabo makaya Friday wathi umama makeza ngashiya uthando. Okay. Khonto engifuna ukuyitshela mama amakeza la angize nothando. Saturday samfuna uthando azange simthola. Uthando ulomngane lo bekafike ekseni. Okay. Sunday ngihamba naye uthando. Masifika esibhedlela la bekaleli khona akekho. Ngibuze kulo omunye oleli la. Avela ayithulele. Ngithi yazi abantu babuze bayithulele. Siphume siye etafuleni. Masifika etafuleni sichaze. Bathi siye eward 14, eward 8. Masifika eward 8. Basibuyisela emuva bathi nisho lo mntana omncane bekaSmile. Azangalale nokulala la. Since angale 14 buyelani khona. Masiphuma khona ngimtshela uthando. Ngithando ulunga. Ushonile. Athi hayi mama wayesho kani ngithi ubhuti wamntana mamkhulu wami kwayenzeka so. Safika basishonisa le nale kanti ushonile. Athi hayi mama ungasho kanjalo masibuyela sithole sekunomunye unesi. Ngithi ngale basitshela ukuthi umntwana ungapha. Bese ayabuza lo omunye khona athi ubani igama lakhe? Ngithi uMamusa. Athi ngiyamutsiba. Asibesa angikhomba e-office. Ngambuza ngathi shone nini? Wathi ushone ngo-4. Ngithi ekseni. Bathi ushone ekseni. Ngithi manje why ningilinda ngize esibhedlela? Why ningafoni? Balanda ifile. Mabalanda ifile, bayivula ifile. Ifone number lapha ya.
Vodacom. Ngithi ngiyi-1 osebenzisa i-Vodacom, basebenzisa MTN bonke. Ngithi hayi angiyazi le number, bathi simfonele lo muntu, wathi akamazi lo mntwana. And amaphoyisa afikile, ngithi hayi amaphoyisa awafikanga. Masibheke i-address ne-address wrong. Mara umama ubabhalelile iphepha. Ubabhalelile, yeah. Hayi sibuye size ekhaya. Yazi athi ngiyehle ngifike ekhaya. Ngingena kuphelanga 10 minutes. Abantwana besikolo kwakungathi baze ngebhasi. Bangena abantwana bakhala. Sakhala sonke lapha amase sorry, sekwehlile ukukhala. Sibuze ukuthi ngibobuza ukuthi nizwe ngobani? Ngoba mina khani ngibuye esibhedlela. Bathi mama igcwele ku Facebook. Ngithi kanjani? Bathi mama thina sibone ku Facebook ukuthi uLumka ushonile. Bazi kanjani? Kusho ukuthi the person abamfonele uye oyigcwalise ku Facebook. Le number leyo. Le number bayifonele ngoba bathi mabamfonela uthe akamazi yena umntwana. Ha labantwana mase bachaza sekushona uLumka. uLumka akapoisonanga abangani akhule nabo like laba afunde nabo esikolweni. uLumka upoisonwe abangani be2 months. Mase bangichazela bathi mama size sambuza ukuthi uchomana kanjani nalabantu ekubeni ukuthi wena ushaye umngani wabo ngempama. uLumka washaya impama, ivideo yasabalala. Okay. Abangani bakalo mshaye ngempama kusho ukuthi bekuyi-revenge. Bampoisonela i-revenge because ngamandla bebanyeke bamkhona bayamsaba. So bampoisonela i-revenge bathi bambuza bona. So la bangani labo uyabazi? Ngiyabazi, ngiyababona njalo. Then lo mngane lo khuluma ngayo ukuthi bekanaye on that day. Uyamazi naye? Akusuye lo wahamba naye esibhedlela or is that another? Lo wahamba naye esibhedlela uye loyo umama amnika iphepha. Lo wayenaye mina. Ehamba nalo ongithi ufika ngo7 ekhaya. So bahamba again. Hayi okay kwaba right. Bekhona nomunye afunda naye esikolweni uLumka. Lo ofunda noLumka esikolweni ngelesithathu kuza abantu uLumka bekasonta nogogo wakhe. Kuza abantu besonto. Uyeza omunye uzongihlebela ukuthi kunabantu bevan abakufuna abaze ngevan la bagcwele dining room bayakufuna. Ngathi bazolinda abantu besonto bahambe. Hayi labantu shothi babona ukuthi abantu besonto abaqedi baze bahamba. Babuya on a Tuesday labo bantu labo. After sesingcwabini. Bathi bazwele ukuzoza ukuthi umntwana ubatshela ukuthi thina sithi uyobulala uLumka. Sithi sishonini ukuthi ubulala uLumka. So labo bantu bebeze abantu bakabona umntwana. Lo mngane wakho. Eneke loyo ufunda nanoLumka esikolweni ke yena umngane wakudala kaLumka. But naye kusho ukuthi she was also involved. Kulaba abakhela umntana amutulu ukuthi bambulale. Nangu sekathi usithe ubulala uLumka. Mase sekabuzwa bakhona abantu bakubo bani uthe ubulala uLumka. Athi hayi abantwana basesikolweni. So then thina sisho kanjalo ubuyele esikolweni ngoba bathi uthi usaba ukubuyela esikolweni. So apparently esikolweni amantombazana ayithulela abafana bamlanda bathi sicela ukwazi kwayenzakalani ngoLumka. Bathi hayi wachaza into engazwakala abafana bathi asikuzwa kahle. Kusasa sifuna impendulo right. Asizwa lento esho kumele usichazele ukuthi kwenzakaleni ngoLumka. Wagcina ngalelo langa esikolweni. Kazi lo muntu liyakhuluma. Akaphindanga waye esikolweni. Akaphindanga waye esikolweni ehlanyela manje. Uhamba yathwasa. Bathi ubhala ku Facebook ukuthi into engizibonayo mangilele. Akazange azalungi. Lo bekahlala kithi. After uLumka shonile wangena kangaka emadrugsini. Uphema ama-drugs namanje. Lo bekezazogeza. Adla hambe ntambama. Uye lo bekathi mamuze nothando. Ngibhlungu ukuthi umntana amazange ngize ngifinyelele kuya akwazi ukukhuluma ukuthi azongichazela ngalothando lo. Ngoba igama makagcina ukukhuluma nomfowabo uthe ngize nothando. Kusho ukuthi inkulu into bekazongitshela yona ngalothando. So again then masekashonile kanjalo okay masiya emoshari la sithole khona ukuthi umntwana
wangibuza lo bhuti wasemoshari ukuthi umntwana uyitholaphi mama ipoison. Ngithi ipoison mina ngazi ukuthi umntwana overdose amapilisi. Athi ayikho leyo nto leyo, umntwana ipoison ivithiza isibindi. Okay, wathi ngiyovula i-inquest, sayivula i-inquest, wathi sifone ngakusasa, which is on Tuesday. Safona nge-Tuesday ngo-12, wathi umntana uyaphuma sekayilira government moshari. So kumele ngizom-identify, ngeke bamenze postmortem ngingakafiki. Okay. Mangifika laphaya, amudla umntanami leya nto, yamudla umntanami. Mabamvula umntanami. Umntanami wayemnyama la, njengelahle. And then ibele ngaka right la likrempile kancane. Okay. Umlomo wamhlophe ngathi tissue. Bonisa ukuthi indlile lento emdlile umntanami. Amnyama umntanami nasebusweni. Okay. Sayenza ke. Yayenziwa ke leyo postmortem. Into engizwisa ubuhlungu ukuthi kwalawo ma results until today angazi ngawathola. Angazi ngibuyele ngangakhe epolice station ngiyobuza. I-captain ize yangi-explainela ukuthi ama-case aso bawaleya to rest until kuze kubuye ama-results. So bathi ama-results sometimes ayathatha 7 years, 5 years kuya ngokuthi owathola after isikhathi esingakanani. Sure. Ngabuza ukuthi manje okay, wabhala lo omunye umntwana ukuthi umlayile umntanami wambulala, poison yakhe yasebenza. Ubani obhala lo? Ilo muntu, kusho ukuthi lo muntu create i-profile entsha ku-Facebook. Okay. Wabhala ukuthi yavele ngimlayile ngambulala, poison yami yasebenza. Mangithatha because e-police station bathi whatever into ezayo ngiyilethe e-police station. Mangithatha leyo nto ngiyise e-police station. E-police station bangitshela ukuthi i-Facebook is a global thing, ngeke bakhona ukungisiza. Sure. So yeah, kwaphela nje kanjalo ngumntanami. Kwaphela nje kanjalo. Bagcine benze njani? Bayivalile i-case or kanjani? Bathi bayileya to rest until kuyoze kubuya ama-results. Ngabuza ukuthi manje aniba-question labantwana. Ngoba kwa ekhadini lasesibhedlela i-doctor's report mayibuya banginike i-doctor's report. Babhale ku-doctor's report abasabhalanga ukuthi bekakhipha isisu. Batshela udoctor ukuthi u-overdose amapilisi abantu aba-pregnant. And okwe-7 azama ukuyibulala. Akaze leya mntana aye esibhedlela. Bekaqala ukuya esibhedlela kanti anyeke azabuye. I-report enjalo ibuya phi? Ibuya ku-doctor. Angithi mababhalisa umuntu laphayana bayabhala ukuthi lo muntu omlethile uthini. And lo vele simsolayo ukuthi uyo mpoisonile lo bekaye kubo. Uma bakabuzwa ngesikhathi umntana angakashoni washo ukuthi uye bekambhalisa. Hayibo. For the 7th time. Athi uzamye society. So nalama phone number lawo eningawazi. Nisola ukuthi ama phone number wakabani? Obvious awakhe lo mntana lo. Uyazi yena. Angithi manje inkinga ama sim card ayathenga emakuleni. So umuntu uzoyithenga isim card emakuleni. Sure. Eshenye indaba. So nje into engena answer nje. Ngicela umtshele ngendaba ukuthi emndenini ekhaya njengoba senihlangene senihlelelwe i-funeral ukuthi wani ithini imudi ababuzayo bathini bazizwa kanjani bekwenzakalani nje? Yazi indaba yomndeni ne. Ya indaba yomndeni. Mina mama kubusela i1. Bashonile bonke abasisi bakhe nabo bhuti bakhe. Okay. So during the week bekuyimnaye nomntana kithi. Besi3 kuphela. Okay. So abo sonke sihlangene amakhanda. So nje kwaba yiko lo ukuthi nje kumele samkele. So beyond your mom, you don't have any other extended family engabhekela kuyo? Nah, babo auntie bayi2 but ngithi bayasebenza abantu banemndeni yabo.
bebaza nje bathi bahambe. Okay. No, ngiyakuzwa. Generally then abantu basendaweni bathini ngalento? Bona abantu basendaweni babefuna igama ngiyabona. So ngeke uze ukhiphe igama lomuntu and uze uthi lo ngoba uyagcina ukuba naye and uyomthengela ikoda. Bese uthi uye ungenayo evidence. Because yonke into ifuna evidence angithi. So bonke ngize ngiyoboshela ukuthi ngikhombe umuntu ngingenabo ubufakazi obuphelele. So sorry man. Niqhubeka kanjani nje ngempilo ekhaya? Siyaqhubekeka kona sizothini. Impilo kumele iqhubeke because ngase ngizwa nje ukuthi ngizohlanya. Then ngatshela yena umntana kithi ngathi mina ngathi ngizohlanya angikhona nokulala. What it's either uya ka doctor or ngikubukela counseling. Athi kungcono ngiye ka doctor. Mafika ka doctor athola high blood phezulu. And then bazama banginika amaphilisi bangilalisa lapha. Noma sebazovala bangichecka futhi bese sephezulu but bese yehlile. Okay. Then udoctor wangitshela ukuthi thatha lamaphilisi uyophuza lamaphilisi if awubi ngcono ngizokuthumela ku psychiatrist. That's when ngathola wake up call. Ngathi yazini okay yes ushonile umntwana. But what about laba abayi3? Ile 2 yami nomntana wakhe. They need me more. Mangizovumela lesimo ukuthi ngize ngiyodla amaphilisi abo ma depression. Then kusho ukuthi ngifeyile lapha bakhona. Yes ushonile kubhlungu but impilo kumele iqhubeke. Ila ngase ngimkwatele noNkulunkulu because mina ngumuntu ofastayo. Ngiyafasta mina ngiyakhuleka mina ngiyakhuleka. Mina ngiyakhona ukukhulekela umuntu into zakhe ezilunga. Ngomkhuleko nje kuphela. But mina uNkulunkulu I felt ukuthi ungifailile. Ukuthi uNkulunkulu angaze angizwise ubhlungu so. But ke ngazama ngabuyela futhi ngaqalela phansi ngathandaza and then since ngikhuleka ke at least bona kwehlile akusafani naseqaleni. Okay. Umbuzo wami olandelayo bekulo ukuthi musuzobheka udlelwano bakho noNkulunkulu sebunjani manje. Ngiya understand ukuthi bumkwatele kulesi sikhathi kodwa okwamanje urelate kanjani noNkulunkulu nje empilweni yakho? Uyabona manje it's more than before. Manje sengiyakhona ukuthi ngithi uNkulunkulu ngifundile. Ngokudlulela umntwana ngifundile ukuthi abantwana kusabethu. uNkulunkulu sibolekile. So uNkulunkulu mase kafuna okungokwakhe who am I? uNkulunkulu uphile, uNkulunkulu wathatha. Then okwami ukuthi ngibonge, ngithi ngiyabonga Nkosi, ngibonga isikhathi. Siyabonga. Ayewangipha sona. Ukuthi ngimazi lo mphefumulo. Lo mphefumulo bekuomunye umntana ongafani nabanye abantwana, bekusho ukuthi uzodlula. Izinto bekazenza. But nje ngibonga isikhathi uNkulunkulu ayewangipha naso naye. Ukuthi ngibe khona ngibe umzali wakhe. Ngimshaye silwile, hayi silwile hayi kancane. Sixabene kakhulu sishayene. Sapanishana, sathandana konke. Kodwa lokho ngiyabonga ithuba enkosini. Siyabonga. Kodwa nje isifiso sami angazi. Ngiyafisa ukuthi nje ngiyazama ukumthola uThemba ngimtholi. Ngiyafisa ukuthi umntanami azongi-explainela ukuthi kwayenzakalani ngalela langa. Mhlawumbe ngizothola iclosure ke. Ngiphole and then ngiqhubeke because manje inkinga yami i1. Unomntwana lo muntu. Ama question alo yamntwana. Noma uzohamba naye ngimtshela saphuma endlini ukuthi awubuza abantu abadala imibuzo la siyakhona. Ubuza umuntu omdala umbuzo ukuthi nawe ube namahloni. Mawuthi uyayibheka kodwa lo mntana lento ingqondo le uyithatha ukuthi angabuza so. So lo mntana usazongidida nami. Because sizofika isikhathi. So ngibuza ukuthi kwenzakalani kahle ngomama mama. Then bese ngiyachaza. Bese athi wena wayenzani? And then ngiyenzeni?
ayikho into engiyenzile. Yeah. So lo mntana ngeke athi mina ngimfailile and ngifeyile nomamakhe. Yayibona indaba. Yeah. So at least nje angazi kanjani, angazi. But nje hayi ubudlelwane noNkulunkulu hayi. Right. So obviously lento le yenzakele nini konje? 2022 ngo-October. So 2022, 23, 24, 25, 26. It's been a while. It's 4 years, ne? So why do you feel it necessary now ukuthi ufeel ukuthi lesi isona isikhathi esiright sokuthi ngikhulume ngale ndaba publicly? Mhlambe, what are your reasons for sharing? One, ukubona lo yasisi. Akhona ukuthi aphumele eshashalazini. Ngibona ubu strong balo yasisi. Kwangenza ukuthi ngihlale ngiyi-one ngithi kusho ukuthi this is a step to healing. Healing mangimamela indaba galo sisi womntwana. Yeah, wasinozi. Yeah. Ngithe mangibheka ngathi no le yisi step sokuqala sokuheal. Ukuthi uphumele obala in public uchaza istory sakho. I think ma uyikhipha lento kuzoba khona umthwalo ozoyehla kimi njengomama womntwana. Ngiyangafikelwa nje yilokho. No, siyabonga, because now you are one more reason why another person will share. Uyabona khona ohleli obekudala bekezibuza ukuthi mhlawumbe nami ngakhona ukuthi one day ngizokhona ukushare, angayitholi reason mhlawumbe now sumnike that strength sokuthi khululeka ndoda, khuluma kula khona uzothola ukusizakala khona. No, siyabonga kakhulu for coming through and sharing. Nami nje ngiyafunda nje mhlambe kokunye kuseza nakithi manje sosikhanyisela ukuthi into enje engqondweni uyirationalize kanjani, because a lot of people struggle to make sense ukuthi uNkulunkulu wangithatha wangibeka la. Akekho umuntu ongathi uyathanda ukuthi ayithole ehleli la ngihleli khona, ungani ungibeke la. So mangabe wena ukhonile ukundlula lapho kusho ukuthi abaningi bangandlula. Siyabonga kulokho. Usually ngine culture yokuthi mangabe ucomfortable ushare ama number wakho, ama viewers wa reach out, wa encourage, because these are good people. Esikhathini esiningi when you do share uzothola abanye abafana nawe aba ukuthi they are struggling to make sense kulento abahlangane nayo. So angazi ukuthi do you mind ukuthi mhlambe singabeka inamba yakho or ungayibiza so that whoever wants to get in touch with you can do that? I don't mind, because mhlawumbe uthola ukuthi khona umunye ongangisiza nami ngenye indlela la kusemhlabeni kuyasizwana. Siyabonga. I don't mind. Inamba yami is 082 698 3456. 3456. No, siyabonga, siyophinda sibhala ukuthi bayibona. Okay. No, sibonga kakhulu, because grief, it's something that's really, really very difficult to deal with. But I think from most of the people that I have engaged to now, I think you're doing a very good job in terms of ukuthi ungayivumeli ukuthi kushintshe wena, because that's where Satan wins. Usathana uzosishaya nje isifuba athi loya akabonanga next. So nanokuthi you are really just conscious of the fact that you still have a purpose emhlabeni, usasenomsebenzi okumele uyenze, because unomzukulu manje, usasenabantwana abakhona ababheke kuwe. So ngiyasibonga istrength sakho sokuthi nanoma ukuthi you are battling with whatever you are battling with, but certain things are still there to ground you ukuthi there's no need for me to give up, because I still am a pillar. So abanye kumele bazibambelele kimi. So nami angingcine la ngikhona. So siyabonga, mhlambe it's a message to abomama ngaphandle ukuthi nanoma uhlangabezana nani nabo baba sonke esibhekele lele episode ukuthi nanoma uhlangabezane nani, there are reasons why you should still stand strong. And standing strong doesn't mean ukuthi you completely ignore what you are dealing with. It means that you are confident enough to face it head on and deal with it to an extent where you know ukuthi I'm repairing myself on that aspect, but nangala ngoba ngisasene purpose ngiyaqhubeka. So siyabonga kakhulu.
And I don't know, what would your words be to a mother who has gone through what you have gone through? Engingakusho kubomama abadlulelwa abantwana akukho lula. Kunzima, I don't want to lie. Akumnandanga ukuthi umzali ungcwaba umntwana. Into esifisayo nento besicabanga ukuthi izoyenzeka ukuthi abantwana bethu bazongcwaba thina. But uma umzali kuzomela ukuthi ungcwaba umntwana bukho ubuhlungu obudlula lobo. But ekugcineni kumele ukuthi uyibambe iqini. Ngithi sithe siyimbokodo. Basho kanjalo bathi umama ubamba umese la usika khona kakhulu. So kubuhlungu njalo. Kumele sibe yimpangele ekhala igijima. Impilo iqhubeke. Yes, siyafika lesa sikhathi. Angifuni uqamba manga nami nokukhala bangene mama ukhalelani. Ngikhali kodwa ngizophendula labantwana ngithini ukuthi ngikhalelani. Umntana wami lo yana ngeke kuze kushintshe. But makufika ukuthi khala into engizitshele yona ngathi kusho ukuthi kuze ngihile. Makufika ukuthi ngikhale kumele ngikhale. And makufika ukuthi ngikhulume ngaye kumele ngikhulume so that ngizohila. Kodwa kukho konke alikho iphilisi elidlula umkhuleko. Alikho iphilisi elindlula kubambelela enkosini. Amen. Ngithanda uHana mangizovala. uHana wayengathola abantwana. Ana 60. Bemhleka bembiza ngayo yonke into. Kodwa uHana mayizokhuphuka intaba iShilo. Uthe noma befika entabeni iShilo bezoqala beyikhuphuka bathi uyapi lo bemhlebe bezwa. Kodwa uHana azange azakunake konke lokho. uHana wakhuphuka intaba iShilo ngonjabulo. uNkulunkulu wenzani? Mphendula. So nathi bomama esidlulelwa abantwana asikhuphukeni intaba iShilo. Nazi inyembezi zehla kodwa sikhuphuke ngenjabulo sithi siyabonga Nkosi. Sibonga isikhathi nje ukuthi uNkulunkulu usiphile ukuthi sibakhulise labantwana sibazi babe yiphathi yempilo zethu. No, that's true. Amen. No, siyabonga mama. Sibonga noNkulunkulu owakhola ukuthi uzufike la ukhona kamanje. Ngathi angakuphusha uchubeke usiza abanye because ngiyakuzwa ukuthi kuningi you still have a lot of energy, you still have a lot to share in terms of how people can navigate this. And mhlambe kwelinye ilanga so senza event sibabize bonke labo mama balahlekelwe. Yeah, sizo encourageana nje ukuthi mhlambe impilo injani la ikhona yabona sizokhona ukusizana. No, sibonga kakhulu mama. Guys, thank you so much for being with us on this eye-opening episode. As we were peeling back layers and layers and layers and just trying to get through to the bottom of both ourselves and the story so that we could get to a higher level of understanding in terms of what is God trying to tell us when he puts us through these difficult situations. How should we interpret his intention for us? And, how do we move forward with him and not leave him behind? Because a majority of situations which happen in this format tend to strip us from our spirituality, from our connection with God. And, that's very unfortunate. So in this situation, we are really so grateful that Umama was able to stay strong and plant her roots even firmer, closer to God, so that she can find a way forward. And you know what? What I've realized is that our mothers are very spiritual. They are very spiritually grounded people. Most of the elders that come through to this platform are sharing nuggets. They are sharing the kind of information that you and I at this point feel we don't need. But later on, I feel these episodes will make a lot of sense. But thank you so much for being with us and supporting us and encouraging us. Please don't hesitate to contact Umama and encourage her and inspire her. If you are skeptic to reach out on her number, please drop a comment below. Drop, a word of encouragement and encourage all those who are in her situation. And yeah, thank you so much for being with us. From me, my awesome, beautiful guest, the team in studio doing production, and you as the viewers, it's bye for now.